Nansi eminye yemfanekiso kaNontuthuko Dlamini esabalala ezinkundleni zokuxhumana kwaphakamisa izwe. Ngesikhathi ebona umama wakhe eyihlweleni, uye wafikelwa umunyu uma ecabanga ngomzimba abadlule kubo njengomndeni ukuze aphothule izifundo zakhe njengoba befunda ngaphandle koxhasomali. Bengicabanga yonke into nje engidlule kuyona ngonyaka odlule, umzimba engidlule kubona ngesikhathi ngenza leya degree leya ngingenayo financial support. Ufunding bengingenawo, bengizifundela nje mina, ngizama ngaloko engizama ngakhona noma angilekelele la engalekelela khona. So yeah, bengicabanga nje bonke lobo mzima lobo because kubuhlungu ukufunda ungawuna funding. Njengoba engakwazanga ukugqoka ingubo ayekade eyifisa ngosuku olukhulu, kuqhamuka umSamariya abalungileyo baphosa esivivaneni wakwazi ukuthwebula izithombe ezintsha. Uthi angeke wakhohlwa amandla enkundla yezokuxhumana kanye nothando alithole ezweni. Ngiyajabula kakhulu ngoba maningi amathuba asevulelekile ngenxa yalo trend lokusekwenzakalile. So ngiya-appreciate ukuthi abantu ba-willing ukuthi nene bangisize balekelele la bengakwazi ukulekelela khona. Umndeni kanye nomphakathi waseNhlazatshe bagubha izithelo zeyithukuthuku. Ngibonga nje uNkulunkulu wagcina-ke enze waphumelela. Uma wakhe uthwale kanzima engasebenzi, kodwa-ke sibonga ukuthi nje naye aqinisele kunzima kunjalo kungavumi, kodwa-ke isimo saze salunga-ke wasifunda waze waqeda nje beqedile nje. Jabule kakhulu, especially makukhona abantu bala endaweni abakwazi ukuyithuthukisa indawo nendawo esihlala kuyona ibe khona lapha kwi-map, because indawo esemuva kakhulu in terms of technology nezinto eziningi. So makukhona abantu abakwazi ukuyiphakamisa nje le ndawo, nami ngijabula kakhulu njengomhlalo la eNhlazatshe. uDlamini uthi usazohlala phansi acabange kabanzi ukuthi yiphi indlela ayithathayo njengoba esethola amathuba amaningi emisebenzi avele ezindaweni ezahlukene.